Asinibingelele enhla nasezantsi lapho nisibukele nikhona kulona lolu hlelo esiza kini ngalo njengamanje sanamukela nje bafowethu sisiwa into ukuthi nihlale kanye nathi njengamanje bibona nathi nesithathozile sihlele kanye nani njengokujwayelekile ke sibonga kakhulu ukuthi nisithathe nisuke la sesikhona namhlanje kodwa namanje sisanxusa senicela kubo bonke abangakabi ingxenyana le channel ngokugcwele ba-subscribe uma ukuthi nje bayathanda ukuthi baqhubeke bathole iy'nhlelo ey'fana nalezi njengalale ngxoxo esinayo enoni kakhulu. Uyobeka usuyilike ivideo uma ukuthi uyayithanda nathi lokho kuyasikhuthaza ukuthi siqhubeke sisebenze sikulethele abantu ngokuhlukahlukene sibe nama shows ahlukahlukene ney'nkulumo ezahlukahlukene kodwa ezakhayo. Namhlanje ke ngathi niyakhumbula umfowethu engihamba naye ngalana kwesokudla nake nambona before kodwa sothi recap kancane sibheke emuva ukuthi kambe wayezothini bese siphatha umfowethu esihamba naye namhlanje umkhulu ngokwesiphiwo sakhe nangokwe profession yakhe sombiza ngomkhulu niyazi ke nani ukuthi mengithi mkhulu usho ukuthi ngqondo ukuthi udokotela wesintu. Sihamba naye namhlanje uzofakaza indaba eyafika nobhuti esinaye namhlanje noma ubuya isibili angixolisi nje ngalokho phazamiseka ukuthi angixolisi. So into engizoyenza nje manje ngizonikeza ivashi zombili ithuba lokuthi zibingelele kunina njena ukubingelela umuntu asho ukuthi kambe yena ubani kuphi kanjani nomunye kanjalo uthi ngicela ukunikeza ithuba. Sawubona mhlonishwa ngiyabingelela kakhulu. Ngisacela nisixolela ngisacela nidlale kwenye indawo. Yeah. Qhubeka mama. Ngiyabingelela kakhulu kubalandeli bonke baBantu TV1. Ngiphinde ngibingelele kumkhulu ngibingelele futhi kumsakazi weBantu TV1. Ya mina igama nguTom ke ya uKing Tom lo. So ngiyabonga kakhulu. Ngikunikeza ithuba mkhulu ukhona nawe hayi umuntu usebenza ngemic yakhe namhlanje. Oh. Umuntu kabingelela. Nibingelela u626 umezwe izinto zenzeka ibreakdown edonsa amanye ama breakdown umsulu wenyembezi kwabakhala umqedwe ehlupheke emzini eminingi. Umvulo wegodle iningi evalekileyo umvulo wamasonto amaningi avalekileyo umlethe wenkululeko kubantu. Amen. Ngiyakubingelela nawe umsakazi wami omuhle kakhulu nobhuti wami futhi ngiyambingelela ngibingelele nababukeli emakhaya. Amen. Amen. Angifuni ukuthi singakuvezi ukuthi mesikhuluma ngokuthi sihleli nomkhulu u626 abantu abaningi bazomazi abajwayele ukubuka lapha omabona kude. Umkhulu ngicela ucacise nje ukuthi abantu abakwazi bakwazi lapha abanye ukuze bengayitsheli ukuthi silande iFong Kong lethu noma silande ipopoza lethu likamkhulu ukuthi akazovela just ukuthi azoyikhuphula kodwa sikhulume ngomuntu owaziwayo mkhulu ukuveza nje ukuthi abantu kambe bangakwazi lana umsakazi wami abantu ngivame ukuvela kakhulu lapha ya makulesithathu la ku channel 260 ngivame ukuvela lapho ngiphinde futhi ngibe umholi webandla leZayoni elivame ukuvela njalo makuyisabatha 1KZN and nginalo ipage lapha ya TikTok elibhalwe uDr 626 ngezansi laselibhalwe ukuthi @marketing1990. Abantu abaningi nje bayalazi lelo page bayazi futhi na ku TV bayazi nje abantu abaningi bazobona ukuthi hayi nangu udokotela wethu. Baba. Awusavezanga ukuthi uzinziphi? Ngokuzinza ngizinze eDurban kodwa ngaphansi kwendawo ekuthiwa iStenga kwaDukuza ya ila ngizinze khona ila ngihlezi khona engenza khona imanga. Hayi siyabonga bekusaya isibingelelo nje leso sifishane besiza naso kodwa nje manje songena phezulu kodaba ke kusheshe nje phela kuyashesha kodwa kangisho ukuthi mangabe sithula inkulumo namhlanje umuntu atatazele isikhathi singakithi. Ngizoqala ukuthi umfowethu esinaye ngapha kwesokudla okuyena ubeyikade izivakashi sethu before ukuze nizokhumbula usikambe wezothi la ekhaya ngizonikeza ithuba qhawela kithi ukuthi ubakhumbuza ababukeli usikambe lawo awulethwe yini uma uqala ufika njengoba sesibuya ngopart 2 nje namhlanje sesivakashele indoda enkulu umkhulu esambana namhlanje 626 awuthathe nje leli thuba ukuthi ubakhumbuza ababukeli lapho ngasekhaya ukuthi kambe ozothi. Yebo mkhulu ekuqaleni bengizobeka indaba lana ngixakekile kakhulu bengixakeke kakhulu nawe uyakhumbula ngesikhathi ngifika lana kunzima nginyana lutho ngimpunga
ngibroke kakhulu. Ya so inkinga beyilapha ekutheni ngahamba ngathi ngiyozama laphayana endaweni yasemhlaba uyalingana. So manje izinto zangahambi kahle laphayana kuye. So ilento bengilethela before. Bese kwasekwenze njani mangabe usubuya lapha ke uLanda Dadwe eyilanda lento ayolanda kwake yini wawuthi ulandani wawuthi uzoyenza lento ayolanda walandani lapho emva kokubuya kwakho kwenzakalani usheshise nje ukhe phezulu Kahle kahle bengiyofuna into yomcebo, bengiyofuna isigubhu mhlonishwa somcebo, ngiyofuna amandla ukuthi nami njengomelaphi ngibe nawo lawa amandla okudonsa abantu kakhulu ngiphakame. So kwangayenzeka kanjalo, izinto zavele zaphambana nje. So that's why ngiye ngafika la ekhaya kuBantu TV1 ngizobika indaba yami. So ngempela ngabika indaba yami, hayi umphakathi wangizwa msakazi. Ilapho uDokotela 626 oye wavela wathi ndoda mina ngakulekelela ngisho noma ungenalutho awuzokhokha la ekhaya ngizokulekelela nje. Yeah, ngoba ngiyakuzwa nje ubroke unenkinga ufuna usizo. Yeah. Ngizothanda ukuthi ngibakhumbuzeke ababukela ukuthi sasikuvezile before ukuthi vele umuntu oyokwazi ukuthi akusize njengoba ushilo ukuthi awunalutho, lo muntu somqomile sasebantu TV1 ngokuthi simlethe la sizomveza kubantu live ukuze simrecommend nakubanye abantu ukuthi nangu umuntu uzokwazi ukumsiza. So niyamazi ke umkhulu u626 njengoba sevezile ukuthi uphusha ezinye izinhlelo lapha zakamabona kude. Njengoba sinayela namhlanje iyona ndlela naye sisithe sobunga kuye ngayo la ukuthi asenzele iqiniso lokufika laphana isakhamuzi South Africa sizoyikhalela. Wavela ke nangempela njengoba sinayela namhlanje. So njengamanje umkhulu ngizomlethuka ukuthi asithathe asibeke okuyikona naye akufica ku budi noma kumhlonishwa okuyena wayezoyikhalela lana ukuthi uzocela usizo. Just nje ukuthi umkhulu asithatha asibeke ukuthi hayi insizwa ukuze kufike nje kuthina ukuthi ayisize kungani volunteer ukuthi ayisize ekisizweni kwakhe iziphi ingqinamba abhekana nazo njengoba umfowethu ethi yena kwase kumhlula abuya nakho yini umkhulu ayibona. Nkulu angikunikeze ethuba ngifuna ukuthi ngande ngomlomo ngazi ukhona engakubona lutho nami ngifuna ukwazi. Msakazi wami ngathi mangilobona udaba la lensizwa ngaba nokudabuka kakhulu and then ke ngase ngithi ayize noma ingaphethe lutho nangampela futhi yeza yayingaphethe ngisho 2 rand. Yathi mayifika lapha ekhaya ngafika ngaqala ngokuyihlola kuqala ngoba ngaqala ngokuyihlola kuqala ukuthi kahle kahle inkinga yayikuphi. Ngathi mangiyihlola ngase ngiyithola ke inkinga yayo. Lapha na ke khetha lami kuyasetshenzwa lapha ekhaya lapha kimi. Awufiki mawuzokwenza into obeyathi uzothenga isinkwa nje usukuhamba. Athi mayiqeda ukuhlolwa indoda ngase ngithi kuyithinta kancane ngomunye umuthi obhixwe emzimbeni ngamaqanda ngase ngiyisusa lapha athi linda 30 minutes bese uyogeza lapha. Into eyenzakalayo ke msakazi wami lesikhathi nje lensizwe iqeda ukugeza lapha
owakubona mengabe uthi wabona ikati la esekhaya noma ikati la kuphi lelo usulibona liphuma ligijima libaleka noma ikati la aqhamuka nje isidididi? No msakazi wami, ikati leliya ngicabanga ukuthi kwakuwumuthi owawehla kuyena emzimbeni yabona, because lapha nasinakati lapha lesikhathi nje egeza indawo ayigezela kuyona naye nange ngakutshela indawo nje simple eclean onento yokufika ubeka indishi kuyona ugeze lesikhathi nje sukuma nje nendishi ebuyele emuva lavele laqhamuka phansi enyaweni emanzini lade kwela khona amanzi lavele lahlaba straight la uphuma ngale ngomgwaqo. So ikati leli into enga-experience kulona nengafike ngayibona kulona yinto ewumuthi eyisilwane eyaphuma kuyena egazini yabona. So yaphuma ke yabaleka ke ngalolo hlobo. That's why ungizwa ngutshela ukuthi nasekusuku yabe isibonakala leya ndoda kwayila engaqala ukubona khona ukuthi no inkulu into ibifakwe kulomvulo emzimbeni wakhe nje ngqo lento ibisemzimbeni wakhe. So ingakho ke ngithi ke lapha yana bhuti wami mina umuntu siyamkhuculula kunalento ekuthiwa ukukhuculula kumuntu emzimbeni esiqale siyikhuculule kuyena yabona. Anginayo lento yokuthi lapha nekhaya akwe ngithi nje for example uthi wena msakazi wami ngizolanda isigubhu mase ufikile bese fike ngithi mina qinsi nasi isigubhu sakho thatha hamba. No, uyafika nasi isigubhu sakho senziwe siqediwe sesikulindile. Kodwa ke mana ke akwesiqale la qala akwesibheka ukuthi ngihamba kanjani emuva khona la usuka khona sizofika esimenithini kanjani bese sithi qala ukubheka qala masiqeda ukubheka sesizobona ukuthi no wena kahle kahle usadinga ukudlula la udlule la ungaphambi kokuthi uthathe lesigubhu uhambe naso ngoba izinto eziningi ezisuke zishaya abantu bashawa ukuthi abantu bifike izinto othi umuntu mayifika ufike kuthiwa nje bhutu kuthiwa me kuthiwa nansi into yakho ufike ekhaya wenza 1 no 2 no 3 awuyihlolile lento kulo muntu ukuthi idlozi lakhe noma isinyama noma izintana zegazi lento izofika ivume ngampela nokumsebenzela lo muntu yabona. Hayi kuyazwakala ngicathi nomunye umuntu uyezwa ngasekhaya ukuthi indlela osebenza ngayo ihamba kanjani na ngicabanga ukuthi ihlukile kwabanye odokotela kakhulu. Ngathi yehlukile mangabe emkhulu-ke lento iza uyifaka ipopolo lapha ngokwesimo somoya uhamba naye njalo umbheka. Ngicabanga ukuthi ibhuti wami khona into ofuna ukuyezwa na ukuthi kuthiwa yini ekhona mhlawumbe nowatshelwane kodwa ngicabanga umkhulu uzositshela yena ukuthi yena uthi wabona nini athi kweqhawe esihleli nayo kunomhlonishwa esihleli nayo yini eyayenziwa yena wayasetshenzwa kwama kanjani njengoba ikhala ngokuthi yena into ayeyifuna akuba ayemsebenzela ngendlela ayelindele ngayo kodwa wabuya nayo kodwa angasebenza ngale ndlela kwaphambana inkomisho. Yini kanti eyenzikwa mangabe uthula ubuka wena ngokusimo somuntu? Msakazi wami into eyenzakala lapha ya ubhuti lo wathi mayefika bafike bamnikeza into ngaphambi kokuthi bamsule noma bamsuse izinto ezazisinyama ezazikiyena egazini owayeyitshethe noma owayezembethe. So lonto leyo ayizange izisuswe eqala kuyena okokuqala lokho. Okwesibili into eyenzeka lapha ya basuka lomfo bamnikeza isilwane basifaka kuyena egazini ukuthi siphile kuyena and then kwasuka kwazotwisteka idlozi lakhe. Ingakho ubhuti wayesethi njengamanje akusenzeki lutho ngibuye yonke into watwisteka idlozi lakhe. Into engafike ngayithola lapha yangaze ngamtshela nangathi mina la bakufaka isilwane safike saxabana nedlozi likagogo wakho kunogogo wakho bekukhanyisela ukuze ube nale mali ubunayo ungakasuki uyale bafike le nto yaxabana baze bathwebula ngisho isidala uqobo bathwebula lesi sidala uqobo ahamba naso ukuthi njengoba efika la ebenalesi sidala behamba bathwebula kwayisona basebenza ngaso. So ingakho kubhuti wawubona izinto zakhe zayivaleke ngale ndlela ezayivaleke ngayo. So kwabiza ukuthi manje ke ufuna qala ngimsuse lento abamthwese yona maqeda ukumsusa lento abamthwese yona ebese ngimkhipha lesi sinyama vele esikuyena egazini maqede izinto zaqhuma zaphezulu. Okay siqhubeke hayi ngiyayizwa ngikule ndlela osebenze ngathi cha usetshenziwe kakhulu. Angazi mkhulu ukuthi singathola yini ukuthi wena usebenza ngani lapha usebenza ngomthandazo uyathandaza izinto zifika ngesimo sephupho nje noma usebenza ngokwamandla omoya usebenza kanjani mhlambe usivezele? Msakazi wami lapha nekhaya mina ngisebenza ngomuthi yabona masuke ngoba ngithi mina ngi breakdown edonsa amanye ama breakdown baba
ngisho inyanga izinto zokudonsa nezinto eziningi abantu izinto ezibavalekele bayilanda lapha that's why ungizwa ngithi ngi-breakdown edonsa amanye ama-breakdown ingakho ithi ngudokotela wabanye odokotela lapha nekhaya bhuti wami uma sisebenza khona abantu sibasebenza ngebhuku nangu ubhuti wabona sibasebenza ngebhuku uyafona khona ubhalisa umuntu uma eza khona uyabhalisa kakhulukazi ngolesihlanu nangesabatha nangesonto sithatha abantu abawu-10 umuntu mayeza umuntu mayeza ke lapha bhuti wami kunemithi ingakho ngithi mina into engiqale ngiyenze qala ukuhlola ke angiphathisi khona angifuniseli ukuthi mhlambe wena kwakucha ngutshela nje straight ukuthi wena unenkinga eyenzeka ngesikhathi esukuthi ngonyaka ukuthi yenzeka lana siqale sihlole lento yizwa ke manje qale sihlole lento masiqeda ukuyihlola lento ebese siqala ke insebenzo yakho ukuthi uzosetshenzwa kanjani aweke ngufanisele nje aweke ukuthi nanga umuntu uthi uzothatha inhlanga zemali usufikile wena mawufika angifike mina ngithi nazi inhlanga seyimixiwe gumula ndoda siyagcaba manje no mawufika nazi inhlanga seyimixiwe seyibekiwe la hlala la ndoda la ithi amakhandlela athi sibuke qhathi kwenzakalana bese siyibuka indoda ese ngutshela no la kahle ngaphambi ukuthi ufakwe lezi inhlanga kumele ukuthi wena udluliswe lana ingakho ngithi akafuneki umuntu ofika lapha ekhaya ejahile fanele uma ufika lapha ekhaya uzazi ukuthi mawufike ngolesihlanu uzolala mhlawumbe uzohambe ngesabatha emveni kwalokho bese ufakwa egumeni ufakwe emanzini nangu ubhuti wabona lapha ekhaya nginama 7 seater awu2 imoto ezingama 7 seater awu2 leza moto isebenza ukuhambisa abantu emfuleni uma isimo siphoqo ukuthi labo bantu abahanjiswe enakhuzini emfuleni bayosetshenzwa khona ngaphambi kokuthi ubuye wena uzothatha lento ubuyisukele ekhaya awukwazi ukuthi ufika nje uthi hayi mina bengizela isigubhu bese ngithi mina ayinaso isigubhu siyageza ndoda thatha isigubhu sakho ufike ubeke emsamo lapha usikhulumise usesifikile ayikho into efana nale akusona isinkwa lesa niyabona lento fanele siqale sibheke ukuthi mayifika lapha izosebenza kanjani lapha ekhaya umsakazi wami kunamakhamba amaningi ahlukahlukene indlela okusetshenzwa ngayo lapha ekhaya ufike uthole umuntu othi mina ngifuna ukugcatshwa ngalendlela uthi ngifuna uprofeta ngiqeqebule ngazi imfihlo yabantu mayingena lento leyo siyamenzela umuntu kodwa lento siyakulento ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ufika qale first ikuhloti isimo sakho sihamba kanjani emuva la usuka khona ekhaya isimo sakho simi kanjani ebese sikwazi ukungena sikulandela hayi ukuthi nje ukuthi qo sengifikile ngiyathatha ngiyahamba hayi akwazi ukuhamba kanjani kuyasokala mkhulu kuyasokala mkhulu ngalo noma ngine moye emlonyeni noma usakhuluma amen khehla lami amen hayi ake ngithathe intambo ngiziphonse kuwena manje mhlonishwa uthakathi wendaba wayiqhatha uyozayiqaqa wayibophayo suka sila kuwe manje ake siqala sibheke emumva ukuthi yini le yayisikuthuma kwabantu TV1 wehle usuka ku standard into noma ya asishi ngalapho ya usuka emazweni washona phansi wadlula kwabantu TV1 washona phansi wayobheka endaweni zase-KZN koyitenga yini le sikuhlupha kangaka nje ulandisa umuntu kodwa sakugoqa ukuthi wena kwasekwenze nje ngoba wayelanda into oyifuna wabuya na yini manje le sikwenza ukuthi ungasafuna ukuthi uhlale nalento kwakathakalana alright ngaya ka umhlaba uyalingana mase ngifika ka umhlaba uyalingana ngahlangana nodokotela ke thize lapha yana lo dokotela umelaphi wanginikeza izinto ngoba mina ngangiye lapha yana ngithi ngiyofuna isigubhu somcebo ngiyofuna amandla womcebo ukuthi ngicebe nami ngikwazi ukukhulisa ikhaya lasekhaya right so izinto lezi umkhulu lo wanginika zona azanye zangisebenzela kwabheda yonke into ngoba wanginikeza isigubhu amakona uthunje kwakwesami naso semama endlini yazi uthule le igubhu kuneminye imithi ke ukugcuma nokugeza yini le imithi eminingi kodwa nje zonke lezi zinto lezo azanye zasebenzela kahle mkhulu zenza lezi kusho ukuthi masifike ekhaya ngoba ithe masisuka lapha yana safike ekhaya masifike ekhaya sasebenzisa le yokuqala bekuumuthi lo yana omnyama ngithi uyakhumbula ku video yokuqala ngayiqhaza kahle leyo ukuthi bekuumuthi omnyama lapha sawuphuza ithe masiceda ukuphuza lo muthi lo ophuzwa ngama yogurt yebo
Mase sithi siyaphuza lo muthi, siphuza lo muthi ngamayogathi, lo muthi